Singena kuyona kithi time yethu njengamanje sithi tea time with Lady D. Ngiyabingelela kuwena mama Lady D nomlaleli wokhozi FM. Ngingasho ngithi ngiwumakoti osemncane, ngineminyaka engu6 ngishadile mina nomyeni wami. Sinezingane ezimbili, encane nje ineminyaka emibili. Angazi ngizoyiqala kanjani lento kodwa ngizoyibeka njengoba injalo. Ingahluziwe njalo uthi nje lokhu kwenza ngizibuza ukuthi yini engingamenzeli yona, kungani ezocasha ngami. Okay, umyeni wami ka6 years ngithole ukuthi kwi relationship yethu, kulobudlelwano bethu, unomuntu ebengazi ukuthi ubest friend wami, shuthi umhlobo wakho senyongweni. Lento ngithole ngonyaka odlule, konke lokho ngikuthole ocingweni lakhe lona engishade naye. Besingakaze sifihlelana izinto, namafoni ethu siyawasebenzisa nje sobabili, ayasebenzisana. Nawe uyakwazi ukungena kweyami uma khona akudingayo. Lokho sasikwenza ngoba sasithenzela ukuthi kube nokuthembana phakathi kwethu. Uthi ano-ke kunomlisa thizeni engimazi njengomngani wakhe. Oh yeah. Azwana naye kakhulu. Yini lento umngqondo wami ubonakala nje. Yazi methi nje umngani wakhe acanga mhlawumbe intombazane, awume ngiyibambe kahle. Kunomlisa thizeni usho ukuthi ozwana nomyeni wakhe. Engimazi njengomngani wakhe, azwana naye kakhulu. Naku WhatsApp uhleze xoxa naye, angikaze ngisole lutho vele ngoba lo muntu umngani vele. Nangesikhathi sishada wayekhona lo mngani, kodwa yena ke akashadile. Uthi ke lento ke ngiyithola ngiphethe ifoni yakhe, yena ukwenye iroom, unendawo eyi-study room esiyisebenzisayo njenge-office okwazi ukusebenzela kuyona uma usekhaya. Mamkhoza kungene ama-messages ku WhatsApp elandelana. Manje kwanento ethi ayi angibheke, kushulo qing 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 qing, kwanento ethi hayi angibheke. Kungena uWhatsApp othi hey, awu ngisathi ngiyabhala ngiyaphendula ukuthi usebhizi, use-office, futhi ubeshila ukuthi unomsebenzi afuna ukuqedela, akafuni ukuphazanyiswa. Lona vana bhala message ethi sugar, you got to have some time for me tonight, I can't sleep. Awu kanti na ubethuphendula umngani wakhe uthi usebhizi office, mhlawumbe kusakuthi ngizomtshela kuthini, uyabona. Ayimva ka hey nje bavana wangena nawe sewushukela ngokusheshsha. You got to have some time. Ungathi unokudemanda nalento mangizwa. Tonight for me tonight I can't sleep. Uthi akulaleki weswidile umkhuhlane. Yabona namhlanje nginika ithuba nesikhathi ngoba impela hayi ukuthonga behli. Hawu mamkhoza ngivele ngibaseleke kube ngathi ukhuluma nami. Ngiyaxolisa yebo ifoni bengiyone yami, kodwa ngivele ngacaswa ngasithola sengiphendula. Awubantu ufakile amagama la namakhanda awu4. Uthi ngiphendule ngathi what? Athi uthuswa yini vele. Avana thumeli isithombe sakhe engagqokile umi ngezinyawo. Agqokile umi ngezinyawo avana sithumele. Lo wathi ucanga usho umyeni wakhe. Usethi uthuswa yini vele ngempela. Wavana senda nje thumela isithombe sakhe enqunu ubhuncu. Yazi isudi yesele emi ngezinyawo. Lapha ikhanda lami bavane laduma. Angazi noma ngenze njani mamkhoza. Zavele zehla inyembezi ngapha nginezingane kumele ngiyozilalisa kusasa isikole, nami ngiye emsebenzini. Kubo umyeni wami ngiyabazi ukuthi abawubamba umshini. Kubo umyeni wami ngiyabazi abawubamba umshini. Ekhaya uyindodana ethandwayo. Uma ethi abawubamba umshini usho ukuthi ayikho into ebongaqhamuka nayo ethinta intandokazi yabo le. Ngeke bathi uthini? Awuthi simbuzi cha. Uthi mamkhozi uyiqalaphi into nje ukutshela abangani bakho abazi ukuthi kukuhambela kahle emshadweni, kanti uphila nomuntu othandana nomuntu obulili obufanayo. Lokhu kungihlukumeza umqondo. Ngiyayizwa into esho akukona ukuthi ngoba ngithandana nobulili obufanayo. Ku2 kumthuse kwakubili kuneside abengakangitsheli lo noma engalazi noma anginike ithuba lokukhetha ukuthi ngiyathanda yini kuba kulobudlelwane. 2 kuthi umhlolo uthi kanti lo muntu engimethemba ngako umngani kukhona into eyenzekayo phakathi kwabo. Uthi lokhu kungihlukumeza umqondo,
kungenza ngizenyeze. Emva kwento engayibona ngahamba ngayolalisa izingane, ngoba ngisho kuthiwa bekuyintombazane. Ukubona nje umuntu enqunu, angisakhulumi-ke uma kuwobulili ongebona wena, usumaze enqunu manje. Uthi emva kwento engayibona ngahamba yolalisa izingane. Emva kwaloko ufike sengilele, wabuya wathatha ifoni, waba sefonini isikhathi eside. Wayesethi kimi uya kusibanibani, ngingeza uma ngithanda. Lapho usho yena lo mliso bethumela izithombe engaqokile. Ngavana ngamtshela ukuthi cha, angizohamba ngikhathele. Yena yini ayimenza ukuthi ungezama uthanda. Ukuba wethu unkosikazi wayazi bethu ugade ingane, Ubona what? Ngase send message. Ubeseshilo uthi akulaleki. Ngiyasidinga isikhathi sakho namhlanje akulaleki. Ubeseshilo vele. So uma esebuza ukuthi what, ukuthi mhlambe ngabe uthumele kumuntu wrong yini, uyabona? Ufuna ucabanga ukuthi umyeni wakhe mebona message nje uzothi what? Bese behleka ukuthi hey uyithumele kumuntu ubona ukuthi uyithumele kumina, uyabona? Kanti uzovana athi uthuswa yini? Uthuswa yini walandelwa isithombe esinqunu. Isithombe esinqunu salandelwa ukuthi lo angambuza umyeni wakhe aqhubeka vana olala. Ukulala kwakhe kwalandelwa ukuthi umyeni wakhe abuye engazi ukuthi usebona ukuthi uyadingeka ngale. Avana athi ngisawubona usibanibani ebusuku, asho yena lo. Udlala ngaye methi uyafuna ukuhamba nami, ubazi ukuthi uzothi cha sekuhlwile futhi ingane ubheke ingane. Bekuyindlela yokuphuma aye kulothi namhlanje akulaleki. Awuthi ngisithuthi ucelani kuthini? Ubhalile? Wawubhalile. Uthe Mamkhoza, senganele manje. Angikaze ngamtshela ngento engiyibonile ocingweni lakhe. Kunzima nokutshela amalunga omndeni wakhe. Ngike ngathi fahla kusise engizalwa naye ngoba siyezwana naye. Kodwa naye akazi uzothini, uvele wakhala naye kodwa mina senganele. Leya message uyabona ukuthi labantu bajwayele ukuxoxa ngale ndlela. Kuhlezi kuthiwa emshadweni kuyabekezelwa, kodwa ubekezela kanjani into enje? Ithiwani into enjena? Bengicela izeluleko mhlawumbe ukhona wake wabhekana nesimo esinjena. Mina angisezwa lutho, ngisho sengibamba Mamkhoza kuphela lona. Sengenzela izingane zami nje. Ngixolise Mamkhoza kwalula. Mamcebo uzombuza? Nosihle uzombuza? Sihle uzombuza? Kuyaphoqa. Nomcebo uzombuza? Ya, bonke lenginabo laba bezombuza nami bengizombuza. Ungaze kuhambe isikhathi eside. Kodwa kwesinye isikhathi sekulate. Okay. Yeah, kodwa ngizozobalela boKhozi FM ukuthi bathini ngoba manje njengoba sekuyithotsha kuyena sekugqilaza yena methu uyamthinta nayo yonke lento. Kodwa kwesinye isikhathi omunye umbuza eninodwa kanje uzokeqela ngaphezulu. Mhlawumbe engcono kube ne setup ungazi ukuthi nje ibizwa ababizwayo ngathi dina bisifika igqekeze angazi.